radio that makes you happy. Inkezo. Ubulale ingane yakhe intombazanyana maqedw encaba emgodini wendlu yangasese wesilisa wasemkhuze endaweni yasengudeni olinganisele eminyakeni engu-31 ubudala. Nazi izindaba nisifundela umfeze kuntuthuka khumalo waziwa kakhulu ngelasbone yamagumede. Kanti futhi ngizophinde ngicela ukuthi mangabe usemusha kule channel Radio Inkezo wenze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Bafethu, ubulale ingane yakhe intombazane maqedw encaba emgodini wendlu yangasese wesilisa wasemkhuze endaweni yasengudeni olinganisele eminyakeni engu-31 ubudala noseligodlile igama lakhe ukuze kube uyavela enkantolo. Kubika ukuthi ke le ntombazane okungunothando ohlatshayo ebeneminyaka ewu-13 ubudala ebihlala naye uyise waye kanye nomfowabo oneminyaka engu-11 ubudala. Kanti ke ngokwesitatimende besikhishwa amaphoyisa kuthiwa uyise walabantwana akazange abike lutho ngokunyamalala kwale ngane yakhe. Kanti ke amaphoyisa abeselunye indlebe umuntu wendawo ngokulahleka kwale ngane. Kanti ke izola amaphoyisa abesetheleka la kuhlala khona owesilisa ehamba nezinja ezithungatha umkhondo nokuba ke sokutheleka namalungu omphakathi kanye nenduna yendawo nokuba qala ukuthungatha ngaphakathi lapha namaphakathi endlini kaMsola. Kodwa ke kwangatholakala lutho. Amaphoyisa abasephumaya ngaphandle kwegceke babese baqaphela ukuthi kunomgodi wendlu yangasese oqeda kumbiwa ovalwe ngosemende ukukhanda izindlu zomxhaso RDP lapha nabaseke sebeqala ukumba nokuba ke sokuzwakala iphunga elingabhekezeleki kanye nengubo yokulala nokuyilapho ke abebese bathola khona isidumbu sale ntombazanyana. Kanti ke ongunini omncane wale ntombazane ukhuluma nabezindaba ukuthi lo wesilisa ngesikhathi ebuza ukuthi iphi ingane uveze ukuthi akayazi yena chayile ngoba kade isiqomile. Uthe namanje abazi ukuthi ingane kade imone ngale ngakuze sengaze enze isihluko esifana nalesi. Namanje basadinga izipendula. Unini omncane uthe nale ncane yomfana wakho ayishaya wazwayibeka iayina emzimbeni. Bafethu, izindaba esinilethele namhlanje kwezisenkezweni. Namhlanje ke uthini wakuphawula ngalolu daba olubucayi kangaka, udaba olubuhlungu kangaka loluthinda lapha nowesilisa oneminyaka ewu-31 obulale ingane yakhe maqedw wayiqeba emgodini wendlu yangasese. Bafethu, siphinde futhi sihlangane kuviki elandelayo la ngizobe ngiphathele khona ezinye indaba ezihamba phambili. Kwakho nje ukusubscribe nokulike kanjalo futhi ke nokushare ukukhona okukhulu kunakho konke. Mina ke ngumfezeke lasbone yamagumede sengiphuma kanjena futhi sihlangane ke kuviki elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngithanda kakhulu nibe nosuku lomnandi.